Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kushone umuntu oyedwa engozini yokushayisana kwezimoto ku N1 North ngase engine one stop ngaphandle kweBloemfontein. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibola khona le video. Mongoqala isijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Kushone umuntu oyedwa engozini yokushayisana kwezimoto ku N1 North ngaphandle kwase Bloemfontein. Kwathi abanye balimala ngehluku. Kuthe kusenjalo kulekelelwa abantu abalimale khona engozini abezosiza oluphuthumayo kanye namaPhoyisa. Kwaphinde kwenzeka enye ingozi futhi enye imoto evele yaqhamuka yazithela phezulu kweveni yamaPhoyisa. Kwabe sekulimala kabi iPhoyisa kanye nomuntu obeshayela imoto. Lo ushonile kuba ukuthi ungwase Lesotho ngokobuzo. Kanti ke abantu bamangele kakhulu ngalesigama ukuthi kwenzeka kanjani kuze kwenzeke izingozi zilandelana endaweni eyodwa. Babe sebesizwa khona ke endaweni yesigameko iPhoyisa kanye nomshayeli wemonto le yesibili ethe yagibela phezulu kwemonto yamaPhoyisa nganduba bephuthunyiswe esibhedlela. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisa. Ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathelwa YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.